ya kulokhu akusikho kodwa esenthinda kodwa kulokhu abalandeli bakaMaskandi bajabula ngoba utshathu ngaphandle ngoba wabagila esentini why mess wavele wayenza i-goal kick Joshua ngathi ususibhola emuva akasibheke ke la urefu sabeka imqatha umsizi kaNompepe weluleka goalkeeper anti-ke indoda kuthiwa ke shona epalini faka amateki sibo kodwa sibone la ukhuba unikele ukuthi akube yimina engilapha enginikhombisa indlela asiboneke indlela abakhombisa yona akusike senthinda sibo phezulu ayaqala ingcindezi enkulu kuya-ke manje u-inner soul uthe mayingena ukhuba kwaphuma utshathu baqhawulana nangu ukhuba esebeka iphenathi phezulu abangane laba bezinto efanayo omunye uthelela omunye nangoko-inner soul indlela adlale kahle uyadlala lo kodwa akusho phela ukuthi mhlambe angisho ukuthini na wayibeka kahle bakweleda-ke manje abanye kunento ekhona-ke Joshua Amapiano akhave ngepenalty i-confidence ka-goalkeeper i-low kaMaskandi ngoba laba bayazi ukuthi uyakoreleka nakho kuya uNdlovu wayimesa njalo emdlalweni odlule yena uNdlovu uMapensela owangonyaka odlule awu wayethi ushayele kaBenzema ukuthi ayichiphe wavele ugoalkeeper ayifaka esikhwameni futhi azange anyakaze wavele wamoyilini angeke akuthinde lokho angeke akuthinda amsho bamlulekile ukuthi hayi namhlanje futhi hayi kunje bedliwa phela manje uyabona ukuthi banesikoleti manje banenxeba banenxeba impela kufanele nje enze into efanele uMapensela ngo-left kodwa asibona ushangu bani hayi wamdida ku-goalkeeper shaka kahle kakhulu sobona-ke la akabi yona u-1-1 lo we-announcer ngoba u-1-1 kodwa uMaskandi usukhahlele kabili ngoba laba abanye sebekhahlele kabili hayi u-1-1 score currently kuzoba u-1-1 uma engageja lo manje ku-1-1 hayi yabona makungageja lo yabona makugeja lo kuba u-1-1 mabili asengenile linye ngale linye ngale u-1-1 manje hayi uyakweleta omunye bo kodwa kusawu-1-1 esekhahlelile sixoxa bone le phena waganga wayivimba ugoalkeeper ubuyisela uMaskandi egemini u-1-1 ke manje ziyalingana manje mangathi usho ukuthi asukhiphe u-1-1 sithi ziyalingana ngescore asukhipheni 1-1 ukuba ubegejile loya bekusawuba u-1-1 noma kunjalo bheka yabona manje ziyalingana yebo kusangene 1-1 amaphenathi asengenile ukuthi kukhahlela abangakhi u-1-1 asengenile asibone ukhumuzo manenze uyakora Joshua bafuna ikolo evele nje namateka-ke Joshua mefakela amateka umntwana omuhle seku-2-1-ke yabona i-advantage manje ya asisibali kakhulu iscope yabona i-advantage ikuphi ikuMaskandi abona i-2-1 i-advantage i-advantage hayi ziyakhala namhlanje sekuyi-advantage ke ubani lo inamba angiyibonanga yeyi number 2 wahlahla kakhulu angaka bone hayi Joshua khona into engike ngikwazi ukuyichaza umsindo ola obanga abalandeli yeyi abakaMaskandi football icon
banenhla Athiwana yini 2-1. tisibone Wani 2-1. U2-1 Ivan kodwa ngokaTshosho iadvantage. Bathatha bakhahlelile ngale, bathatha bakhahlelile ngapha. ubani lo unjoko ke uzobabeka impela kushogeja Ushoti uyisize ngeshoti. ubenikile ugoalkeeper Uyisize nje ngeshoti mangeke. uma egeja ke lo kuphelile uma engageja nje le ndoda kuphelile umdlalo yaphela Joshua nabasemakhaya bagibele bese la angathi imaskandi versus hip hop isendleleni bakwethu. abazosuma bonke emakhaya bezela Imaskandi versus hip hop ikhona namhlanje. yabona ke mayigeja le ndoda Uyaphela umcimbi. uya underscore Don Loop athi uye No kama. Yabona leli gama lakhe liyafanela lento afanele ayenze underscore. asibone Don Loop awayibeka uDon Loop Underscore Tonduwa. bheka ke manje uma ekora lo Uyaphela umdlalo. umdlalo uma ekora lo Awuke liphakathi hayi. Angelo V Unogoma lo. Uyaphela Joshua. manini ke nizoke nibona umuntu egeja Ngeke. Angethi asibeka imali ngawubeka u200. kahle wena Uyaphela lo mdlalo. ukuthi yami kuthi imali bengizoda sibeke 500 Awu wajika umuntu wathi kude. ikuthi imali Awuyaphela umdlalo manje. asibone Angel Lungelo V yonke uthi V inkundla yonke V yezwa ke lethi imali yami Cha uthe imali yakho lethi imali kude. yami Uthe imali yakho kude ngabe uthe ngikholwe ngokholwa into ngiyashesha ukuyibona hayi asibuyeni isibhale la. ngitheni Kusadingeka kore kodwa naloyo khahlela. Hawu asikhathi umdelo fini. ngitheni Hayi kudlale kakhulu lo mfana oyalapha. manini ke kulungile kasibhejanga ke ngizomthengela Cha. Nangu umfana oyalapha oshaya penalty semsebenzini. Udlale kakhulu lo mfana. Just number 10. Lase ningijikela manje Kade ngasho ngathi mina Joshua kumele udlale isoccer bet. Kodwa ugoalkeeper kumele asebenze. asibone la negeja futhi lo isawina uMaskandi Kodwa ngiyamthanda ibhola ugoalkeeper. yawina uMaskandi singena ku Southern Death singena ku wafa Angimncomile kodwa umfana uMass Music awedlala ibhola. Dlala kakhulu ibhola lo mfana. niyakweleta something Lutho asikukweleta sikusho on record ngoba uthe mosubona ngathi siyakugqiba washintsha wathi hayi ukuthi imali yami kude. bengekuphethe ngomlomo lalela mawuphethe fanele imali uyibeke license Nakho kuyifunela niphosi manje ibikude ngokuthi nje beningithikisa ke ngithengela something kufanele ikora le ndoda. siboneke la wafa wayibeka phakathi umajobe la isiqebulane uyishayile amajobe lawo Angiyazi into emnandi kanje kuJuly kumhla ka24. Into emnandi kanje kuJuly. lalelani ke mayigeja lo TK Uyaphela umcimbi. mayingageja uTK athi Hey mbheke kodwa umsindo ozobalama kaGeja Joshua. Abatinhliziyo bayiphethe phela ngezandla. uMaskandi mningi la yona omningi iwona futhi ivoice labo liphezulu asiboneke la TK ukuthi wenze njani TK aphuma Amapiano Hayi ke sobona umdlalo oqala.